Yebo, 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 yebo. Magumba manomhlaba. Sekunjalo, sekunjalo, sekunjalo. Sekunjalo. Qalile lento yagqilaza. Today's topic funa ukukhuluma ngalento ye-sacrifice. Funa ukukhuluma ngalento yokuchitha kwegazi. If umuntu ethi yena empilweni usokolile, if umuntu ethi yena empilweni usafarishile, if umuntu ethi yena empilweni uhluphekile, mara akazi uzokwenza njani athi sinahlanise nani. Lalelani webafethu, la asidlali la. Asizile ukuzodlala la. Masikhuluma nge-blood sacrifice. Mangitshethi mina into zami zalichitha igazi. Iy'thwalo zalichitha igazi. Manje mawuza la ekhaya kufuneka uchithe igazi. Mawathatha la ekhaya fanele uhlabe. Fawenza isihlatshe, you must do a sacrifice, a blood sacrifice. Yini blood sacrifice? Mina ngisuke ngifuna unikele ngumuntu. Ngisuke ngifuna mina uchithe igazi. It's either unikela ngomama wakho, noma ubaba wakho, noma unikela ngomntanakho. Awusoze mawenza i-sacrifice wakhipha sisi wakho noma wakhipha ubhuti wakho, never. I-sacrifice yenziwa ngalo muntu owakuletha la emhlabeni, noma wena umuntu wena osumlethile emhlabeni. Ngamanye amazwi umzali wakho noma umntana wakho. Kufuneke if ukuthi umzali wakho akasekho mhlawumbe usanomntana. Uma ungithinta uthi mina mkhulu ngifuna into efaka imali, ngikhathele ukuhlupheka, I'm willing to do the sacrifice. If you are willing to do the sacrifice, mtaka baba, umntanakho kunama rituals amele enziwe. Mangithi ama rituals ngiqonda ukuthi kunendlela kufuneka abulawe ngayo. Kunendlela kufuneka asuswe ngayo. Kunendlela kufuneka kuthotshulwe ngawo umphefumulo wakhe. Ngeke nje avela lala ngathi angavuka kalula kanjalo. Never. Never. If wenza i-sacrifice ngomntanakho kufuneka umhlinze. Abantwana bayahlinzwa bakwethu, silikhuluma iqiniso sizinyanga. Umntwana uyahlinzwa. Uma uyihlinza ingane yakho kumele uyihlinze ey'ntatha ebusuku ngo-12 unqunu, uyihlinzela emfuleni. Ingane e-more than 3 months ayisebenzi lento. Ingane e-more than 4 months ayisebenzi lento. La ngifuna ingane na-1 month, ingane esanda kuzalwa noma ingane na-3 months. Okungeyakho mama noma wena baba, fike uyithathe uyihlinze. Ikhanda libe one side, umzimba ube one side. Ikhanda libe ka left, umzimba ube ka right. Umntanakho lo menza nje. Yes, kubhlungu kodwa uhluphekile nje. Kwayena lo mntwana uzolethela wena ukuhlupheka. Sebenzisana ingqondo, uthathe lento, uhlabe igazi, ucebe. Mgodini ngeke ufe nengane yakho. Mgodini ingane yakho izobe ingekho. Mgodini uzobe uwedwa. Uzobe uwedwa vo. Umntanakhe sengekho. Lo wamthwala 9 months wamkhulisa. Noma wo present lo 9 months. Ngithi mina mtaka baba, lento le ye blood sacrifice ikhona yenziwa. Uma wena usebenzisa umntanakho mawumhlinza ebusuku ngo-12 emfuleni, awusebenzisi noma yini ukumhlinza nje. Umbambe emqaleni uhlinze, ikhanda libe one side, umzimba ube one side. Ngithe mina umntwana akumele abe na 3 months kaphezulu. Kumele umntwana after birth noma 1 month noma 2 months noma 3 months ukuze sacrifice ibe success. Once umntwana wakhula, once umntwana wamdala, once umntwana wa more than 5 months noma above a year, ngeke usayenza lutho lonto. Noma ungasala usuyikhulisa lo mntana, umthande, mhlawumbe usungaplana ukusacrifice omunye yomitha noma omunye yomzalisa. Mara wena nomntana one-1 month, one-2 months, one-3 months engakoweqi ngaphezulu, ngithi if unaso isibindi sacrifice ngomntana. Omunye uzothi mkhulu masenze sacrifice fanele ngize kuwe kuze into siyenze nawe. No.
mina uzophatha suphatha lento engithe ikhiphe kumntana. Mangithe ngifuna isibindi, ngifuna inhliziyo, ngifuna ubuchopho kumntana. Okwakho ukuthi umntana umhlinzaphi, umtshingaphi, umgqibaphi, ufihlaphi, wenza noba lonto yakho. Mina uplastic oza nawo kumina. Kumele ube nalento engisuke ngisifuna. Ngamanye amazwi umntana simhlinzele esigodlweni. Cha. Awusumngane wakho. Umhlinzela ngakini wena obonayo ukuthi wenzaphi lento. Wena uza nalento engisuke sengithe iza nayo kuphela. Mase ke siyayisebenza lento. Mangithe phatha inyongo iyasebenza kakhulu, ngisho elwaneni iyasebenza. Obvious na kumntana khoma umhlinzi umbulala emfuleni ngo12 wenza isacrifice. Umfule ugeleza amanzi, kodwa ngesimo sokuthi wena ubulala umntana wakho kogcwala igazi mntaka baba njengalomfulo ubuka la. Nanku umfulo uyawubuka la. Mina ngikhathele abantu bethi izinto bayazazi bayazenza abazi next. Ngikhathele mina abantu dala besibona behamba, dala bezama kodwa kulungi. No. Hlinza lento vele kwawunikulethela ukuhlupheka. Uma kuwukuthi uyayisaba into echitha igazi, zikhona izinto eziclean. Omunye athi hayi asoze mina nganikela ngomntanami. Kulungile wena phela. Laba abathanda ukwenza uabortion bazayenza lento engiyifunayo. Laba abamitha bengaqondanga bazayenza lento engiyifunayo. Lo amithe eplanile ehlele yonke into manje ingqondo isiyabuya uzoyenza into engiyifunayo. Nalo sehlupheke kakhulu uzayenza. Angisho ukuthi abayenze. Mawuthanda ukuyenza ongithinta 0730130390 udokotela omkhulu menzi wezinto. Umthakathi, inkosi yabathakathi. Ngane kaLucifer baba kaSibhevi. Hey ngiyayifuna lento. Ngane kaLucifer baba kaSibhevi. Hey angisanandaba. Mangiboshwa ngoboshwa khona okusalayo ngiyoba mphuma ngirich. Blood sacrifice yenziwa. Nikela ngomntana wakho wena mawona nesibindi 0730130390. Kade ngasho ngathi ngiyikhuluma lento, kade ngasho ngathi lolu siko ngiyolibuyisa. Kade ngalivala usiko esigodlweni selibuyileke manje. Ngithi Durban ngithi Joburg ngithi Cape Town ngithi wherever you may be, book your appointment ufike usuphethe lama body parts engisuke ngiwadinga. 0730130390. Wena othi wena unasibindi, thatha umntana wakho uhambe naye ebusuku ngo12 uye naye emfuleni ufike umhlinze. Mase umhlinzile ngidinga inyongo, ngidinga amathumbu, ngidinga isibindi, ngidinga ubuchopho. Uze nakho kumina. Ingane more than 3 months ungayenzi lonto because lento senza ngeke isisasebenza. Ngeke ize isasebenza lento esifuna ukuyenza if ingane yakho isi more than 3 months. Mayisangaphansi kwa 3 months nquma lontsha. Nquma lonto uze kumina senze lento yenzeke. Thatha lento lena ke inayo ukubungozi, inobungozi ke la. Hayi lehleze show abantu lethiwa inamngozi. Yakho into engenamngozi la. Nothing for free. Kuhle mina ngoba iqiniso ngiyalikhuluma. Uza kumina angikugoqa. Uza kumina angidlali ngawo ngikutshela iqiniso ukuthi mawuza la uzochitha igazi. Yes. Funeka sikhulume. Ngikhathele ukulokhe ngisho ngithi mina wara DC wara dirty inyani no. Chitha igazi, bulala lo muntu. Vele ungasaba ukuthi ubulala ini akekho zosho. Mina ngosivalela umlomo wami njengenyanga ngenza umsebenzi. Uhamba oceba. If wena kusasa usuba nenkinga uyobusidalele wena ngoba uzenzile kakhalelwe. Lento lema uyiqala uyibulela ngomntana, uyiphakela ngomntana lezilwane lezi ezokunika lamandla. Kufuneka uqhubeka njalo uzongena egodini. Ngamanye amazwi once wakhipha umntana oyedwa lento izohlezi ifuna umntana njalo. Hayi njalo phela mhlamba sithi once after 3 years, once after kodwa fanele uthi njalo phela lapha sike sithi njalo. Yabo mayisifuna umntana wena nje ukuthi wena nje ubulokhu bulala abantwana bakho. Lokho banqumile nje. Angithi wena ufuna imali wena. Kulungile uzoyithola imali kodwa hlinza